Kuyingenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Zishiya abaningi bephoxekile izindaba zokweqa kowesilisa osolwa ngokudlwengula amantombazane noma-ke abafundi abafunda-ke lapha eBizi Mahal High School eNkandla. Lokhu kweqinisekiswe okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Colonel Robert Neti Jundu. Umsolwa-ke ubeboshwe esiteshini samaphoyisa ase-Mariannhill eThekwini izolo ngomsombuluko. Emva kokuba-ke ethungathwe osomatekisi baseNkandla ngaphansi kwebhekisizwe Taxi Association bamthola-ke emnyama ePinetown base-ke belekelelwa amaphoyisa akule ndawo ukuba-ke abanjwe. Colonel Neti Jundu utshele-ke iphephandaba Ilanga ukuthi umsolwa weminyaka ngo-28 obudala weqe-ke ebusuku uthi-ke ukhale ngesifo noma-ke se-asthma wabe-ke sequleka. Uthi-ke ngesikhathi amaphoyisa ezama ukumsiza weqe-ke waphuluka undlela wabaleka wangena-ke endaweni emnyama wangabe-ke esatholakala. Amaphoyisa aphume-ke izinkalo afuna-ke umsolwa sekuhlanganiswe-ke ithimba lokuthi-ke limthungathe kusho-ke uNeti Jundu. Uthe-ke amacala okudlwengula abikwe-ke khombe wey'ngane zawo. Izindaba-ke lezi ey'shiya abantu abaningi bephoxekile lapha-ke ezinkundleni zokuxhumana. Mfisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba.